Efethu bafethu ngeke ezinye izinto nina niyiboni bafethu. Imuphi umuntu mfethu ongahamba ezweni umncenga uthi ekuseni mfethu ngisacela uhambe la ekhaya, then you think leyo muntu uzohamba? Yabo mina le match and match ngayibona ukuthi isikelemu lo ngithama ngeke mfethu ufike ushayise abafethu intelezi. Wazi kahle ukuthi intelezi iyasanganisana mfethu yabo. Athi amabutho mfethu mase sisangana mfethu sehlanyiswa intelezi mfethu esenza izinto engasile lapha sebebavalisa mfethu izitolo ngo7 ujike wena uxebula amabutho ngemvubu. Uyabathuka labantu bathathe behleli, ubathathe behlele makubo. Wabacela wathi ucela kuyolelwe izwe. Uyamazi uZulu ukuthi mase sangana ulwa kanjani, but uyafika lapha uvikela abantu bokufika uxebula labantu bathathe makubo beyihlelele. Uzosayida namazayizayo uzobathula ixefu usethula wena ubaxebule uyabazi labantu basheso wena intelezi mase basanganisa intelezi like imuphi umuntu ongahamba uthi kuyena mfethu ngisacela uvala isitole uyazi ukuthi akumele ngabula yabo. So leyo muntu uzobona uqala abantu ba soft mfethu abanampi laba mfethu yabo noma ngamele basha, but if umuntu umxhosha ngendluzulu uba no7 uba aggressive kuyena uyabona ukuthi akudlalwa la mfethu yabo. So lento lento nje mfethu isikelemu lento le mfethu ngikutshele mina mfethu sungathini uthini mfana wami ngadidisa ukugcwala kwabantu emgaqweni bacule. Ungangitshela ngokuthi manje kunabantu abasuka lapha kubhoda bawokhe baye point bahambe bethi ngicela uvala isitolo becula ujabulisa ukuthi bagcwele umgaqo benzani ukho hayi kahleni bafethu abantu abafe bamashe emini ebusuku usuyadlula izitolo ezivuliwe kade abokuba baba aggressive kubona nabo bazobona ukuthi hayi no isikhathi sethu asisekho la asimashini. Amaphoyisa ayophenya iflat elinezidakamizwa uthi hayi thina ngeke singene siwayeka amaphoyisa enza uphenyo lawo ujike ufaka ungizwe lapha uyahamba. Bafethu yabo nje bafethu imagine match kade abesikelemu bafana bami kade abesikelemu imagine match. It's just that laba bafethu laba bantswempu bayakwazi ukukhuluma and bayakwazi ukulaleleka bafethu yabo. That's why bekwazi ukumgqiba uJacinta kuyona yonke lento. But mina ngiyakutshela if you think ukuthi laba kunento abazoyenza we laba nje bazoyidlela imali laba bashaye ngathi basesite bazoyidlela imali laba bafethu. Baqhubekani ke nibeka ithemba lenu kulaba. Mina nje lento yalaba mfethu ungaxe ubashaya kanjani abantu ohamba nabo? Kukhona abantu abaphula umthetho abasezweni lakho ngongemthetho uzoxebula abantu ohamba nabo bashaya. Hayi bafethu hey.